sir, please come forward. Come forward, my sir. Are you the manager? Because this is just ridiculous. No. usatha ngitshela nomlungu umlungu ngiyamtshela umlungu uyidla bobami ngikhuluma ngitshela isingisi awufuthi ngisafuna isizathu khuluma akuyona inhloko le akuyona inhloko mfethu ngicela ngiyazenzela ngeke sihlale phela ama security yonke indawo la nangu umlungu uyazi isingisi angisazi weba tshela umlungu esingisi I told you eating allowed. No, I paid. Please, I paid for this car. So when you go and pay for the car wash, you are using my money, sir. I'm gonna eat here. I'm gonna eat Yasikhuluma nje uthethisa ngesingisi hawu ngithathele ufuna ngithethe kanjani thetha I paid uyakhuluma umlungu nangu umlungu uyakhuluma ngitakathaka fantela fantela cha I paid money. Sorry, sir. Please come forward. Come forward, my sir. Are you the manager? Because this is just ridiculous. No. usatha ngitshela nomlungu ngiyamtshela umlungu uyidla bobami ngikhuluma ngitshela isingisi Sorry, sir. Sorry. Come. No. I paid. No, guys. I paid. Let's go. Please, you're making me late. I'm going to be more hungry now. No, man. Let's go, please. Put acceleration. Let's go. Tshela umlungu uthi umlungu ucindazela lapho uthi umlungu faka oyela lapho It's enough now. yabona la sengizohamba nomlungu njalo bangisazi ngesile rank ngoba ngeke ngithethise umlungu kahle nani bosisi kahle nani ngibangela ukushisa nje yanqaba yenziwa lonto leyo nani ukhuluma isingisi ke niyasazi Can you please move the car so we can get to our places? ngeke mina ngiyakusakhula esingisi This is just ridiculous. ukhuluma nami ngoba kwehlela uma ngumzulu siyakwehlela isingisi akuyona inhloko le ngiyanqaba I will eat my food. I've paid for this ride. yayidla mlungu awu Yes, sakhona esiphathele manje rank kanti ngihlula nje ukukhuluma isilungu bengifuna ucaswe ngesingisi khona ngizobona ukuthi ufikele waphelela endleleni ngiyanqaba ayenziwa lento leyo what he said, whatever this guy's saying, I'm with him. Okay. yeah everything is talking yeah is him angithi Yes. but ke lalela ke wemlungu KZN khuluma isizulu la khulunywa isizulu ikanatali senatali la akakuzwa khuluma ngesingisi into ekhulumayo unatali What about kodwa KwaZulu-Natal? uzulu natali uzwini No, sir. I'm going to Mshlanga. Not. We're already in KwaZulu-Natal. khuluma phela What are you mshayeli talking about? khuluma What are you mshayeli talking about? angazi ukuthi uzulu angazi kanjani uzulu uhlangene angazi mhlawumbe wabukele kwilembe Oh, mhlawumbe kwilembe he's Zulu. hayi ndo angazi la don't know Okay.